Malita sekamadoda nuola yathanda yini swaye Malita sekamadoda Sanibonani wengane zakwethu ake ngibelele phende futhi nginamukele ku channel ehamba phambili inkezo mina ke bese ngithuthi ungakhuluma bathi ila sibona amakomedi mhlawumbe makuthi usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke webafethu yabona mangasikhuluma lapha ngeinsizwa ezinekhono insizwa ezikwazi ukuthi mangabe sithinta intambo okanye sithinta nje ihlobo lo instrument odlala lapha emculweni kwasikande uzwe lapha ukuthi ngempela lensizwa iyathinta kuzwakala lapha nasiphithi engikhuluma ngenye insizwa futhi ke namhlanje efana lapha nensizwa ijonge elihle umfokaZulu kune video ekadlalayo ijonge elihle la ithinta khona intamba akasho ukuthi udlala intambo kabani kodwa nje uyabona ngabanga uzwela uyeza ukuthi ngempela khuphuke kakhulu lapha la ngoshuni ushuni kababa lapha nomkhize khansela umfoka mkhize lapha nenye insizwa ke engconywa kakhulu lapha nje kule video mangabe dlala bakhala nje ubuclean besandla sakhe ijonge elihle nami ngomunye wabantu impela oncoma lapha mangabezwa lapha nje into emnandi engajwayelekile ke emculo amaskandi kanza ukuthi angandi kakhulu mina angivele ngidlalele naye video ngizwele ngisoswa ngawe ukuthi ke wena mhlawumbe uthini ngale video iya insizwa ke ijonge lehle umfokaZulu anganda kakhulu mina nayi video mana wakumele wenze kanje